Kuyintokozo ukuthi sikwazi ukukhuluma nawe kwi-channel kama ku-Pastor Oningi sibheka lo daba lwamabhuku njengenjwayelo. Sicelana ukwenzela okubalekile ngana kwethu. Uma usabheka lo mfanekiso oqoshiwe lo esikwenzele wona njengenkulu intokozo nothando, like le video bese usubscribe. Sicela ukuthi-ke nawe zama ukuthi ucontribute at least ngo-R9 every month ngokuthi-ke ube yilunga eliqabile le-channel. You can check ukuthi how can you become a member, then bese uyakwazi ucontribute, and also you can use the account number to contribute ngana kwethu. If you don't contribute, that means akekho ozocontribute, so please do contribute every month. Ngalo ungazi ucontribute ngakhona. Ukhanyi wakadubula uthi sawubona phasa, ngabe ke ukuphupha izinja uzipha ukudla zikujabulela futhi ke zikulangazelela ngibonge. So ngenxa ukuthi inja ngokwesintu iyavela njengethongo, inja futhi iyavela njengomuntu othile ngomngani ngesihlobo. Inja iyavela ngesitha, depend ukuthi suke kwenzakalani ngazo sikhathi. So into yokuqala singayizo sikhathi number 1, uma uphakela inja, singathatha njengophawu oluhle olungakhomba uthando nentshisekelo yokukhathalela nokunakekela nje abanye abantu. Number 2, uma uphakela izinja, uphawu oluhle futhi olungabuye lusho ukuthi uqotho, unozwelo, unomusa, unobubele, nokwethembeka futhi uyaphana. Number 3, uma uphakela inja, singathi thina uphawu lungabuye lisho ukulindela ukwenza inzuzo nokwenza ngcono isimo sakho sezezimali ngenxa yokuzungezwa abantu abalungile nabakukhathalele. Number 4, uma uphakela izinja, uphawu uma kungukuthi kade wenze umcimbi wesintu noma umsebenzi wesintu olungasho ukuthi lo msebenzi amathongo awemukele futhi ke uhambe ngendlela efanele, ikakhulukazi uma ke bezikujabulela ukudla kwakho ngesikhathi osiphakela. Number 5, singavala ngokuthi sithi thina uma uphakela izinja, kwesinye isikhathi uphawu ngokwesintu olungasho ukuthi ke kunesidingo sokuthi mhlawumbe wenze umsebenzi wesintu noma ke umunye ngathi ke wenzele abaphansi umsebenzi wesintu. Yabo? Siyabonga kakhulu uNkulunkulu kakhulu ndibusise. Don't forget to subscribe and like the video le bese ke uyaqinisekisa ukuthi uba umlandeli we-channel. Siyacela ngane kwethu ukuthi contribute, asihluphe ngokuthi ucontribute kuyona ke-channel ngalongazi ukuthi contribute ngakhona. Sibusisiwe isandla esiphayo kunesamukelayo, so please do contribute monthly. Use the account number, ikakhulukazi ukuthi i-content esikulethela wona yakusiza nathi. Siyacela ukuthi useseke usupport ngokuthi kunikele please ngalokwazi ukunikela ngakhona. Siyabonga.